Yabo mina professor into engiyibuke ngumuntu wesifazane nanoma imuphi professor ucabangela into yamanje eish eyamanje professor sihlangana naye kanjalo ngoba wayicabangela into yamanje. Okay professor sengiyekile ukusebenza mina sekuphuma mina ke manje ngiyophanda ngoba engangihola kwakungasanelisi sobabili. eish Ngobi kunabantu esithi masiposta mhlawumbe umuntu eshonile ubezwe sebethi professor yini umuntu enele ngafika kwishow yakho bese ke yashona labantu nibabulala ngane labantu nibenzani la khuluma uthi ngakulolo hlangothi lolo yabo professor umuntu ocabanga lokho yazi ifana nalento abantu bebethi uthothi umuntu ethi siyabagwinyisa osinawana into abayikhuluma la. Yazi professor ngathuka isimama ngakutshela ukuthi laba esuke sibaposta abantu esuke sisebenze nabo ngoba suke senzele ukuthi bazi abantu basemakubo. Yazi singakaze sisebenze nabo professor mhlawumbe baphinda ka10 laba esesisebenze nabo. Ushonwa njalo professor ngale maskandi mina umuntu ofika tshela uprofessor la umuntu maseseshonile yabo ngifike ngimbuka umuntu professor ngibona ukuthi lo asikazi sisebenze naye ngiyethulele kodwa wenkazi uthi ngiyakutshela mhlawumbe kuumuntu ade close nami lo ngikutshela usibani bani useshonile kuyikona ukuthi akaze eze la. Ama-para professor shona njalo za umuntu ucabanga leyo nto angimazi usuyicabanga nemqondweni wakhe ozothi mezothi umuntu ama-para eza la kuthina ashona kakhulu ama-para ayishonela njalo futhi maningi abangawazi mfethu lawa ilawo esuke sisebenze nawo iwona lawo esiwapostayo kodwa nje i-para bese professor kushona njalo nje njalo mawucabanga lo msebenzi ongaka esiwenzayo ukuqwashisa abantu ngezidakamizwa uma kunomuntu ocabanga ukuthi abashonayo laba beza lapha kuphela ubona ukuthi senza ngokwanele yini thina ukuqwashisa abantu ngezidakamizwa uma kunomuntu osacabanga ukuthi abashonayo laba beza la shuthi yena kanakho emqondweni ukuthi lokho esihlala sikukhuluma ukuthi izidakamizwa ziyabulala shuthi bacabanga kanjalo professor yabo yazi into yokwenzakala hayi mhlawumbe into engiyifisayo ngiyohamba isikhathi professor uqondane naye umuntu osuke ecabanga leyo nto noma umuntu oyishoyo leyo nto ngobani abazali nemndeni yalabantu abasuke bepostiwe ukuthi ushonile ibona balazi iqiniso. Khona umuntu mhlawumbe ongadlala ngaleyo nto yazi angazi ukuthi ngaseni professor kodwa umuntu ucabanga leyo nto mfethu angezwe lesisuke lesithi umuntu ushonile emva kwalokho kuphele kanje mina ngingavele kuthiwa ngishonile nje sengiyabonakala la ayithi kuzobe sengazi ukuthi MPTV into yokudlala yabo leyo kodwa nje yabo ucabanga lokho mfethu akuyeke professor bayikho lento ayicabangayo basazohamba basazobona ngoba buka nje nini ngesonto elidlule siphuma kulona ade siposta futhi umuntu oshonile shuthi kuzothiwa futhi uprofessor futhi sekuphinde kwashona eParallax if abantu bezosho njalo professor uzogcina nawe ususaba ukuthi uposte uvela uyithulele labantu ekuyingane zabela emgaqweni bazobe sebesizakala kanjani ngenxa yomuntu professor othothi uvele uagainst itsina uyayicwasa ishow yakho yabo khona abantu abangayithandi awuyona imali professor ngeke kuthande bonke abantu yabo nawo ama-para ngeke kuthande wonke awuyona iwunga yabo khona abakhuluma lokho nalokho wena qhubeka nento yakho uzenzele into yakho mekushona umuntu ngizokutshela mina professor siposte futhi ukuthi uba ucomment uthini asinendaba nalokho futhi kodwa siyazi thina khona la sisiza khona ngeke professor siye ukusiza inqwaba ngenxa yomuntu oyedwa sisebenza kanjalo la ku-MPTV njengoba sisuke sithatha usinawana ezokhuluma la sisuke silwele ukuqwashisa inqwaba kule nqwaba eqashisiwe professor uyedwa mhlawumbe uzothi laba ngeke sixogiswe lowo muntu soqhubeka nento yethu siyenze thina professor. Into esize ngayo mfowethu la ngicabanga ukuthi indaba nje ebuhlungu kakhulu kuthina sonke nakubantu abaningi iqiniso lithi ngoba mina nawe sihleli kanje sahlanganiswa nombuso professor bese
i-MPTV1 imsulwa professor. i-MPTV1 ngaba yikho lapha khona ukuba ngeze ngadibana noNombuso. Plaza uhlezi ungitshela ukuthi wona mnqobo ufike nje i-crowd ivele isikhona. ONombuso ibona abantu abahlanganisa i-crowd, ibona abantu abenza ukuthi i-MPTV ibuwe namhlanje. Mina sekulula sengifike ngihlale la showcase okhona abantu abazongibuka. Ibona abalwele yompi ukuthi kusondele abantu. Nami nawe professor sahlanganise yazi ngikhumbuze into esengiyikhohliwe professor. Ngoba mfethu Mhlawumbe bethi uma ungasilandisa umlando mfowethu ngawe noNombuso empilweni yasemgaqweni kuze kufike la nihlukana khona up until azashona because ngoba eshona nje futhi wena umuntu obususeduze naye. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi uyindoda ekwaziyo ukuyikhulumela usilande nje sisuse emuva ngomlando wakho noNombuso. Ngiqala nje professor mfethu. Yeah. Ngizokutshela nje okuyikona. Sona sesiside isikhathi yabo kodwa mfethu uNombuso ngathini ube yi-customer la ebengisebenza khona kunomeshente ebengimsebenzela professor la edlekeni sethu la sibhema khona yabo. Yeah. uNombuso ngimazi kanjani kunelindi yayithandana nalo. Boba u2 bebe ama customer yena nendoda yakhe. Lento angazi professor wethu yenzeka kanjani. Lelindi yabela umuntu eliphanta kude belinokumshiya isikhathi eside ngithothi uhleli yedwa. Lelindi angazi basuka phi nalo baza ngala esihlala ngakhona. Ngala akakajwayele abantu abaningi. Ngatseni isikhathi esiningi belithi ndiyamela ingekho azohlala la nomesheni. Alinde indoda yakhe. Ukuthi okay uyazi nawe maybe emphantweni stop sokuqala ila kameshente. Yeah. Abathi naye ngisho mhlawumbe wayigwema ukuthi ingabhemi yodwa yabo abuke nesikalo esithengiwe la okay ubaba uphante kangakanani. Nomjita uyiTanzania lwesithenga kuyena. Ulimi labo akal understand. Shuthi umuntu angahlala naye la axoxe naye ukuze kuhambe isikhathi ukuze indoda yakhe ifike professor imini. Siqala kanjalo uba connected naye professor. uNombuso professor ngathini mfethu uba umuntu oright professor oyikhulumelayo ongana story nje mfethu. Hlekwe kube mnandi ungazuthi ubhuti nosisi yabo phakathi kwami naye. Sesijwayelene professor kunendawo ngala ekuhlala khona labafethu bangaphandle laba badayisayo. Iyona ndawo engathini enamanzi aclean kuyona. Kunepipe eqhumile lapha naphuma amanzi aclean. So amanzi okuwasha awugeza awukuphuza sikwazi ukwathola ngalapha. Ngokuthini abafana bahlala lapha kulaba fili bangaphandle. uNombuso ile nhlobo ekhuthele professor kancane kancane ufuna ukuyowasha uyabo leyo nto. Okunye inkathi professor akafike angisukele athi Mnqobi iziphi ingubo zakho mfethu yabo indaba yakho kuhlala la eMaskandi ayithi kunokushiswa. Yeah. Yabo leyo nto uthothi umuntu usengcolile iziphi ingubo zakho ngiyokuwashela. Yabo nami kungana professor le ntombazane inhlobo enjani lento unendoda lo muntu ufuna ukuyowashela mina izothina indoda yakhe. Yabo kodwa lokho kungabi into estika kumina uyikathi ngimnike professor ahambe yongwashela yabo leyo. Kodwa ingqondo yami ibuyithi lapha kugcwele abafana. Futhi la leke ngiyangaphandle inokwenza ongekho yabo for lezi zinto zoma rape oma robbery professor yabo. Okay ngendlela esesiclose naye ngayo. Nombuso ongitshela moya emanzini ngizokuphelezela. For his sake professor ukuthi ebe safe ngendlela ebesesiclose ngayo mina naye. Yabo kuhamba isikhathi professor siyajwayelana njalo mefika la ekseni usenokungibingelela. Kodwa sekunalokho phakathi kwami naye. Ngokunje professor ushiwa indoda yakhe la sihlale naye imini yonke sixoxe.
kodwa ngokuthi umfana nentombazane hayi ukuthi phela samafara sinayo imizwa professor yabo Yeah. kwaba khona nje lokho mfethu hayi nami sengijwayele ukumphelezela semanzini kwahamba isikhathi professor sagcina sesile abantu abakhuluma le language leyo ukuthi umuntu minizwana naye nabangani ukubone kunzima kanjani professor umuntu uthi nikhule naye niyazwana nabangani naye uthi senzofuna ukungena kule eyamathandana yayibona leyo nto kanjalo professor umngani nami lo kunzima ukuthi ngimtshela ukuthi ngiyamthanda yabo umngani wami open ngayo yonke into akana story sixoxela yonke into besilabo bantu labo kodwa kwahamba isikhathi sagcina sesikhuluma lelo lemu lelo lokuthi ukubona ukuthi kunzima kanjani ukutshela umngani wakho ngokuthini nami ngihlaniphe yabo ngokwami ngisharp professor ngibamba ukuthi kahle kahle ukuliphi iphethu kuleli iphethu vele nami ngikulona yabo okugcina vele hayi yabo leyo nto ayifethu ayikho inkinga singathandana yabo ngoba vele lo uyalahla vele lo yabo leyo nto okay Mnqobi inkinga fanele angakuboni kodwa lo ngoba vele akanasikhathi sami ayikho into engibhenefits yazi Mnqobi wena umuntu osuclose okufana nokuthi usuyindoda yami ungayona sabangani ngoba yazi ngisho ngihleli nawe udla uyakwazi ukucabanga ukuthi kunomuntu ohleli naye usherishe naye yeah lo mebuye safanele ngiqale ngisibanga ukuthi ngidleni uyazi ukuthi ngibhemeni cabanga ngibhenyisa umuntu ongaphansi into yokudla ngiyithole kumuntu ongaphansi osebenzayo la isibhema khona usebenzela umuntu yabo kwiportion yami professor fanele ngibheme sengicabangela yena ngiyachase mina uyajova if ngithola into encane professor into encane fanele ngidivide kabili ngicabangele yena ngicabangele mina isikhathi esiningi professor bengingagculiseki mina yini lesi sikefe ngisibhemayo engimupha kusona sengijwayele ukusibhema ngedwa yeah yabo sekuyazwela kumina mase ngisithola kuhafu hlezi ngisho yabo umuntu wesifazane professor ngiyamhlonipha umuntu wesifazane nanoma imuphi ngathiwa uyini kodwa umuntu wesifazane ngiyengithanda ukuthi mu close nami ube safe professor ileyo mpilo ebese ngiyiphila naye sigcine sesithandana nayo nombuso professor kwagcina sekuphoqa ukuthi ayi Mnqobi ngeke kulokho okuncane ukutholayo fanele usherishe nentombi yakho if uma ngikunikeza iskiff sami sokuyolala fanele ngisidivide kabili nginikeze yena ayingeke ngibuyele emphantweni mina ngishiya indaba yokusebenza la ngiqala khona professor ngibuyela back emphantweni senginowa roster abawuthuka la manje akusafani nasekuqaleni sengishaya ngathiwa aroster yimina ngalawo nombuso wesiphathi uyajova professor angijovi mina lento igcwele ekhanda kumina professor mengiyophanda ngicabanga yena ngendlela esesiconnected ngayo professor wawungazuthi mhlawumbe professor ungidlisile hayi ngoba mhlawumbe nami kangiqala ukuba nomuntu engisandana naye ingendlela be open ngayo kahle kahle ngizama ukuveza lokho ukuthi ube umuntu okhululeke kangakanani mina yilo umuntu wesifazane professor ngiyamazi ukuthi uworking nami kangihlezi ngimtshela mina ngisho ngenzani noma ungathini angisho ukuthi ube lo muntu owenza izinto ezirong kodwa isithembiso sami ngasitshela yena ngisoze ngakuphakamisela isandla obani umuntu wesifazane uworking nami for sure ngizokudlula sikephi isidingo ngishaya umuntu ongeke angibuyisele professor bengayithatha advantage yalokho hayi professor hayi bungeke usize isixabana professor azi kahle ukuthi uMnqobi ngeke angishaya ngisho ngathini kuyena mengicikwe into zami mhlawumbe uthi sibhongo isikhiphela kuyena ngeke ngimshaye ngishana ngokukhuluma ukuthi uzongiphendula professor hayi kunalokho uzovida nahleke asuka ngishiye kanje la ihambele ube kuleli page leli engihamba ngalo professor gcine sengihlala naye professor ikhona indoda uMnqobi ngendlela ayicile ngayo yabo nje basilala la professor kuyimayitebhisi nisemayitebhisini
ngifika mina njengomuntu ongazi lutho la ematekisini uyifikelayo ishayelwe indawo yokulala ngilala la eceleni kwabo isitebhisi sabo mina ngilala la eceleni kwabo indoda iyalahla professor inokufika inokubuya engafiki uyabo uthi lento professor asho kahle kahle yayidaliwe ngoba igap iyavuleka kumina ukuthi ngingene hey kwenzeka nje ngayo yonke indlela ukuthi nqobi inali ihewa zikuwena la lo vele uyayilahlela swethayo nami vele ngumdlali eJagabonisa ngilidlala ibhola shaye into kuphela la professor siphumula ngegoli kuphela yabo leyo hey professor Nombuso bengimthanda professor lokho ngeke ngikufihla namanje njengoba engasekho professor asixabananga ehlukaneni kwethu asixabananga mfethu ngathini iflop yabangimina professor ngiblame mina and futhi ekuyiblameni kwami angisho ukuthi mhlambe uNkulunkulu noma nguJesu professor yeah kodwa bra wami ngizokutshela iqiniso if uNombuso professor besasandana nami ngabe usakhona namhlanje lokho ngiyakufunga professor indaba bengikwazi ukumnakekela mina professor angiboni mhlawumbe ukuthi bekuzofika ngisho ezingeni lokuthi agule professor ngoba ugula uNombuso bese kuneminyaka professor ngasathandane naye hey sihambe eshaya indongeni indiyaliseka ngithi usethandana nobani manje usethandana nobani manje ngisho kodwa angiblame yena ngisho simnqoba iflop yashawa wena ingakho enza ngale yabo uthi useyadunyelwa professor yena uselo muntu ukuthi mingihleli ngedwa akekho umuntu ozongiphantela ngikwazi ukuthi ngibheme most abantu besifazane ihlala nomuntu wesilisa professor ukuze ezohamba umuntu wesilisa eyophanta manje mengekho indoda fanele kube khona indoda ekhona la ubesephila leyo mpilo leyo professor kodwa ukuthi ngizomdinelwa noma ngizomhlinela yazi professor mihlangani ngazuthi asikazi siqabani ngazuthi sisathandana professor ngendlela bese connected ngayo mina naye uthe segula professor angazi ukugula yini angazi kwenzakalani professor yini la sihlala khona phela bengingasayena umuntu ohlala khona isikhathi esiningi bese ngifika ngibhemele ngiphumele ngihambele yabo ukugula wakhe professor kumsheshisile ngoba yazi khona la engambona khona efihle ngesikhafu futhi nakhona emqondweni wami ngangayitshela ukuthi uyena ngoba ngiqhamuka nje ngiyayisheshela ngizothenga la kumafia ngizwa ngomuntu ethi awunqobi futhi mase liyathula futhi lelizwe nginganake ngibona ukuthi akuyena umuntu ongibizayo lo umuntu mhlawumbe obengibingelela aphinda angibize futhi uthi uyabona ukuthi anginakile yabo ngithe mengiphenduka professor igazi ilona elasho ukuthi uyena professor ngokwamehlo professor isithombe sakhe ngingakasiboni kahle ngendlela asevele wakhukhumala ngayo ukugula kwakhe ngizama ukuchaza ukuthi ngangingasamboni professor kodwa igazi langitshela ukuthi unqoba umuntu oclose ngawe lo ngazi ngisondele professor sengimuza ngezwe ngisho ngithi yazi inkinga ke le obvious ubheke mina wangicela imali etiya ngalela langa hlanhla imali etiya yayikhona yazi professor njengoba ngisho bese connected naye professor ubengicela into engayibonanga professor uthi ikhona lento ayifunayo belowo muntu singasathandane professor ubegqokiswa yimini insipho yokuwasha ubethola kumina into eningi professor ubethola kumina uvela ngicelele lento ukuthi ngiphethe engayibonanga professor ukuthi sikwameni ngikhiphe ngimnikeze leyo nto ngendlela ebengizwana nayo ngayo ungicela nje imali mina ngijwayele ukuthi ngithenge kusala imali othandela la wangicela imali etiya yayikhona ephaketheni sengithengile yonke into yami yokubhema ngamnikeza professor ngamtshela ngathi Nombuso uzoshona yabona manje uyagula
futhi lento ngayithatha as ijoke ngoba ngamtshela ngathi la manzi uhlezi wajova asegcwele emzimbeni wakhe ingakho ukuguma lande. Wathi hayi bonqoba ungayisho lento ngathi mfethu uhlezi ubona kushona every day la eMaskandi. Now ufuna ukuba oyedwa wabo. Mina into engoyenza mhlazana ushona ngihamba ngiyotshela uprofessor ukuthi uNombuso useshonile. Njengoba ngikubona ugula ngiyomtshela uprofessor futhi ukuthi uyafuna. Kukuwena ukuthi wenza njani kodwa into engicela uyenze ngicela uhambe esibhedlela. Ha professor uvele umuntu ozoya manje esibhedlela. Kube wonga professor mfethu yabo lento ngasivele idalelwe khona ukuthi izokwenza lento eyenzayo namhlanje. Ngoba professor ungagula ukuthi uyanqamuka professor. Nginginika imali ngithi hamba uye esibhedlela. Wena okay esibhedlela ayithi uyazivela sazoqala uhlala ebhenchini ulinde yabo leyo nto. Kube khona mhlawumbe into ethamba obhema professor. Uhamba obhema. Yabo uma wabhema professor zwe lezo inhlungu ezikushaya. Unqamuka professor athi ungasawazi ngisho ukuhamba ungasawazi ngisho ukukhuluma umoya uphela. Lo moya ugcina osele kuwena professor ubheme ngawo. Zwi zonke lezi inhlungu ezikushaya professor. Ubo mqemani professor usukumume. Umuntu ogulayo professor manje isikhafe simbeke la simphemise wonga agxumeme la etafuleni eshaya isiphansi la professor lo umuntu loyo. Ngendlela iwunga ekublafa ngayo emqondweni. No, angithi kuthiwana akhona amaphilisi ane-heroin. Yeah. Akhona amaphilisi imithi. Yeah, izinto eziningi njengayo methadone athi kuthiwa ne-heroin nayo phakathi. Iyona phela iwunga leyo. Heroin iwunga uqobo. Iwunga professor idlala ngathi isikhathi esiningi njengoba ngisho manje nginganginima lokugibela. Ufike la ubelethiwe professor kodwa mengwabhema izokukhohlisa uyibona umqemani yini isakudidisa egazini sidakamizwa isadakwa imizwa yakho yabo uyibona uright iwungaye ngathini njengoba ubona kuthiwa umuntu uthingile engazuthi uyazela ogulayo professor uweak ngalendlela yokuthi usukezela ngempela mhlambe alala yabo njengoba elala izodraineka emzimbeni iphele njengomuntu kade edaka utshwala uhamba olala uvuke sesobhe se-right yeah nawe yenza njalo once walala ngisho sekudakwe kanjalo iyaphela emzimbeni yabo la zovuka khona ngami iphuzi sothi professor ucashile umnika imali ayisona wathi aka esibhedlela yeah uzocashela wena ahambe yobhema ahambe mhlawumbe uyocasha emtateni abhemele khona imdakwe ungazi zwe-right alale zwe njengoba elele lapha emtateni masevuka uzovuka egula futhi akasakwazi ukuhamba ucashile lapha professor akukho ngisho iphara elilodwa limbonayo njengoba ecashela uprofessor emtateni amanzi professor wathathaphi ukudla ukuthathaphi lo muntu into yokubhema uyithathaphi abantu abambonayo professor laba bawuqwaqwa abangenandaba naye abangekho close naye ngiyoza sekuthiwa mnqobo usibani ushonile ngale emtateni. Hawu usibani ushonile emtateni ade kuthiwa aka esibhedlela manje kuselo muntu unikwe imali phambi kwamathiwa akahambe esibhedlela usibani ushonile ngale emtateni. Hamba mnqobo uyombheka emtateni mengithi ngiyafika usibani ngempela ushonile emtateni. Kwenzeka kanjalo idumbe eningi iphuma ngaleyo nto professor. Umuntu kuthiwa akahambe esibhedlela athathe le mali abheme ahambe uyocasha la acasha khona. Yini vele umthetho walahlala khona mawugula hamba uye esibhedlela. Meshento tsenga kuyona ikhipha imali iningi uhamba uye esibhedlela. Umuntu masecasha isuka imali isikhishwe kakhulu professor. Akacasha umuntu esanikwe kanye imali. Ukahamba abuye eshaya ivala hayi mhlawumbe egcwele esibhedlela mhlawumbe khona amaphilisi enginikiwe wona wathiwa ngibuye ngwalande kodwa nje kube khona istory esizongidefend ukuthi abuyele la kuthini. Umuntu ozecasha umuntu kade esizwa professor kade esizwa yabo leyo nto kuke kwenzeke kanjalo uthatha umuntu useyocasha la acasha khona uyashona yabo leyo nto. Yabo nje mfethu professor uNombuso wethu ushone nje mfethu ngingabheke inombolo professor njengoba wabona ngikufika ngizokutshela mfethu ngobani muthi ukhumbula kahle mhlambe 2 or 3 days mina nawe sasikhuluma ngaye futhi washo sakudlala wathi mnqobo yazi baba wakho wathi kumina maseshonile professor mfethu
bra wami kaze ngasho ngathi yazi ezinye izinto ziyenzeka mfethu. Wayisensa shothi ubaba wakhe lento ngoba wena wakhuluma nobaba wakhe Professor engakaguli ngale ndlela segula ngayo. Yazi kwenzakalani? uNombuso wafika la ekseni ekhala nje engagule engenalutho. Ngicabanga ukuthi ubesekuza ukufa ize ayengaguli kodwa mhlambe wayekubona ukuthi kusendleleni. Nombuso wafika la ekseni kumina wathi ucela ngifonela ubaba wakhe ufuna ukubuyela ekhaya, ufuna ukuhlukana nezindaba zezidakamizwa. Indlela okushona ngayo abantu iyamhlukumeza nanokuthi usefuna ukubuyela enganeni yakhe. Bo nje Ngafonela ubaba wakhe ngathi mina why ufuna ngaqala ukuthi why ufuna ukuzofonela ubaba wakho la. Wathi hayi akasayibambe lezi inamba enginokumfonela ngazo. Niyazi kodwa makufona wena uzoyibambe yakho. Hayi ngifone ngempela ngikhulume noNtuli. Akhulume naye futhi ocingweni azakhale niNombuso akhuluma naye. Hayi ubaba wakhe bese ebuya kumina akethi indoda yakhe namhlanje ngekwazi ukwenzeka kodwa kusasa usuku lami lonke ngizolinekela ekuthenini kusizakala uNombuso. Professor Fezi. Angazi ke bangifonela ngangingekho ke nami bahamba ke ubaba wakhe wezwa eMaskandi. Angazi bahamba bayapi bathengelwana uNombuso wathengelwana wasecela ukudlula eMaskani angazi noma ezothathani noma wayezokwenzani. Wangena uNombuso eMaskandi akaphindanga waphumba. Izwa ke Professor bonga lelo suku. Yeah. Wayihleli eduze kwala embhema khona Professor singangaxoshwa lapha eKZN Oil. Yazi Professor wayesho sakudlala kanjani leyana. Wathi Mncube yabo njengoba ngihleli la ubaba lapha eRobotsini ungilindile. Yeah. Kanje Professor ngaze ngathi uqamba amazi pha yekho lento eshoyo kwaPaul uMancane uthi uqinisile ubaba wakho lapha phezulu ngimboneni ngathi kuyokusiza moyo wami uyakuyena. Ngalolu suku Professor ngalolu suku engahlangana nawe umi naye uye ejimini wena. Muthi uyakhumbula kahle khona la ngahlangana khona nawe umi nayo noMbuso sisabhema ngalaphana ngasendlini yagesi. Ngingena mina ePark wena ngazwa ukhulumane naye. Ngalolu suku ntambama ubaba ekselo emini ubaba wakho wayekhona wena ukhuluma naye ntambama uye ejimini. Ngalolu suku ngiyakhumbula ubaba wakhe emlindile ngalolu suku. Wangifonela ubaba wakhe. Wathi indaba kaNombuso wakho ke ngikhathele yona. Okusho ukuthini ke manje? Shuthi lezi ingcinga beyiziba nezami usezoyiziba. Nawe phela usuku uyabona ukuthi manje yena edela inkinga manje. Angeka ayinake. Uqeda ama restrictions manje. Angeka ayinake. Ngambona uNombuso ngakhuluma naye. Ngathi yazi Nombuso lento oyenzayo uyibulala wena. Ngoba ubaba wakho nami sezongithatha njengalabantu bonke laba osafonela inamba. Professor. Akasezi ukungihlonipha le ndlela lapha enhlonipha. Professor please. That is why mina ngamfuni umuntu ocela imali ekhaya kubo ngefoni yami. Cause ekhaya kubo bazogcina sebeyiziba ifoni yami. Yeah, vele kungathi uhlangene nawe nalento phela. Mhlayene inkinga umuntu awusakwazi ukuthi ufone bayiziba ifoni. Ngoba ke Professor vele abangani bakhe laba kuhlangenwe lapha. Kanti kube bayazi Professor. Akuhlangene. Hayi kube bayazi lethi abantu Professor. Ngefoni yami mina angifone bayazi Professor. Hayi kube bayazi lethi abantu bethu ifoni yakho nje story osithathe ngayo. Mina kwala ngisho uyicelile imali sekuthiwa kufonelwa mina kuthiwa iyafakwa. Ngithi eyani leyo mali eniyifakayo? Ngibatshethe ningayifaki. Ngobani? Mina ubalekela yona lento ongathi uhlangene nazo. Yeah, ukuze umuntu mase egula mangifona ngithi mama ubani uyagula. Asukume ndithi. Asukume manje ya. Qinisele Professor. Ngamtshela uNombuso ngathi uyibulala wena lento ukuthi ungenze nje kubaba wakho. Izolo ke ngithumelile umbiko ukuthi uNombuso akasekho emhlabeni. Ubaba wakhe wakufonela wena? Yeah, sikhulumile na. Bathumelile abomndeni. Ngcono khona lokho Professor. Ngoba usakukholwa okushoyo. Yabo nje wayesekufaka ekejeni elibomvu nawe. Hlanhla leyo a responde mo poster vets. Omunye umuntu bezothi awu Professor seqalileke lemkhuba yakhe le abakucabangela yona abantu anga response. Yabo.
Ncono mase kufinyelelile ku professor mfethu. Ngiyazi mina umuntu oqala ozofunwa. Ngoba yazi into eziningi professor angazi kwenzakala kanjani bese ngasathandana naye kodwa into eziningi professor beseyitshelwa yimina. Indoda yakhe asathandana naye simgqemile amkhiphe izinyo ukuzotshelwa mina. Useyagula professor wawumthwalo wami professor. Ngiyakhumbula. Ngamthwala professor, ngamthwala mfethu. Ngobani namanje ngisasho. Enhlizweni yami bekusakhona lokho professor. Yabo lonto. Ingakho bengisacrifice enginakho. Kodwa well kwenzekile shuthi kwakudaliwe professor mfethu. Inkinga lento yasemgaqweni. Kakhulu kuwesi manje. Yabo manje ufana nempukane sinamhlaba sambe sihlala yonke indawo. Sisisahlele yabo nje izolo intatha kuse sesilele professor. Bathiwa nampa abantu baseDalton sasuka seyinhlamba sagcwala yonke indawo. Kwathiwa awutawayithiki lo muntu osho leyo nto sabuya sahlangana. Akapheli ngisho 10 minutes kobe qhamuka abanye abawuthu begijima nampa abantu baseDalton. Sabaleka futhi. Babanjwe ithiki nabo. Ngabona ukuthi angisuke la. Ngasuka ngihamba uyilalela kwenye indawo. Siphila leyo mpilo yokubaleka. Asinamhlaba. Sesebancane ngalendlela. Mhlawumbe manje professor ngizothi ngiphuma la kuwena ngoba indlela yami iphuma iyakhona ngale ngizofika ukhona oshonile. Meyokhona oshonile ngizofika ngimvule ngisho kuthiwa khona amaphoyisa ngifike ngwacele professor. Sacela ukumbuka. Abafethu abaningi ngiyabazi. Ngibajwayele. So hayi mbuki ngimvule. Mekuthi angimazi ngeke ngikutshele. Mekuthi ngiyamazi sikaze sisebenze naye ngizoyithulela. Kodwa mekuwumuntu esike sasebenza naye professor ngizokutshela. Ngicela ungisize ngokuthi uposte professor. Okhomenta ethi kushona abantu bala ekhaya is fine. Kushona abantu bala ekhaya. Ayikho inkinga. Kodwa nje professor ungayeka ukuposta futhi ngandlela. 90% abantu esike saba nabo la bangcwatshiwe makubo uma besho. Professor Mampintsha eyibo professor mfethu. Yabo manje singabhala incwadi professor and futhi bonke labantu babelethwe yimina mfethu. Bonke babelethwe yimina. Mampintsha, Mansini, Mashobane professor. Abanye sengaze ngibakhohle ngibakhunjuzwe izithombe zabo kodwa ngamadazeni mfethu. Njengoba manje sekuzoshona uNombuso ke manje. Okhulayo futhi umancane professor. Bazombona abantu ngoba kusasa ngizofika naye la. Uyagula yayingamukela naye. Ngamtshela naye ngathi mongaye esibhedlela uzolandela angikufiseli ungizwe kahle angikufiseli. Kodwa uyazi yona mphumelo yakhona le. Isibhedlela kulona ijele uthi uzofika bekufakoza Nkosi. Hayi. Uzokwenza lento yenzayo same day bekudedela ubuyele eMaskandi phethe amaphilisi akho meshenta uphuma esibhedlela hayi wena uyayinakekela avule ibooster yakhe professor khipha ikhuza kunike mibhema ngokuthi uphume esibhedlela qhubeka usuku uphefumule kwayimina professor mongangibona ngiright emgaqweni imnqobe yasengibuye esibhedlela kwayimina lokhu ngiyokubhema ngizokubhema nawe ngoba ngibona usuyayicabangela ngakunika ngisho into yokudla kodwa mozohamba uyocasha ngale emtateni uzobona uba Sofia thina usucwela amatshethe umlomo professor sifona sibiza amaphoyisa adlula amaphoyisa asama parachutes sibika amacala othi uba ushonile ilele elizwelayo ngaleyo nkathi mhlawumbe kunosinawana kubo professor lona elizoma ingakho isidombo separachute la 3 to 4 days ini ayazi amaphoyisa mesiwamisa khona umuntu oshonile really idlulele iphoyisa umuntu usanda kushona professor amaphoyisa ayisecar wash ezowasha imoto wawela usinawana professor wambo watshela amaphoyisa ukuthi kunomuntu oshonile lapha athi namaphoyisa asishift yethi sishayile sesiyaphuma kodwa imoto ngoba siyisemsebenzini sotshela laba abangenayo beni-attend akufikanga umuntu professor kwaze kwasa usuku lesithathu waqhamuka yona le moto eyayiwashwa professor lona leli phoyisa lalithi lizotshela abanye cathi labona emsebenzini ukuthi ushuthi akekho umuntu waye-attenda le ndaba labuya lona professor sasizwe yilona lelo phoyisa leli ekade liwasha imoto lahamba la kwayo lo professor
lafika emsebenzini la clocker lashiya imoto labika lathi kunoSinawane ushonile kanje kanje lahamba professor la yakwala sho lasifika emsebenzini ekseni selibuye labona ukuthi mhlawumbe emabhukwini usayinakwanga indaba yethu kwaphinde kwabuya la same phoyisa professor ngesifonelele iambulance kwama ehamba lo Sinawana yini ayazi amaphoyisa kuthi mhlawumbe sobuye sobika ukuthi khona ubamba inkunzi ngale noma khona ubulala umuntu ngale noma mhlawumbe khona uyihengile ngale hayi sobika istory esodwa baba cela sifonelele iambulance sibantu bani useshonini yini into kanjalo ngisho amaphoyisa asejwayele professor into esijwayelekile Akusazweli. sekulapho akusazweli professor Hey, ngake ngasho khona lawo kwangishutha khona professor ngikhala ngokuthi indawo esihleli kuyona ingange ngeroof yegarage la imoto ethela khona upetrol njengo engine o Shell indawo esihlala kuyo nje ungasiqoqa sonke samaphara singanela indawo enganga ngeroof yasegarage manje mfethu professor angisawakala amaphara njengeroof yasegarage sengwakala ekhoneni le roof yasegarage ngendlela esesibancane ngayo njalo kuyayishonelwa professor osuke ebikwa la eposta usuke nenhlanhla oke wasebenza nathi baningi abashonayo professor bengakaze besebenze nathi inqwaba ugcine ngabangcoba ngimndeni yakho. kuphele kanjalo wesiphathi umuntu uma kwahambe uAnoni la emgaqweni ha ngeke bemthole professor loyo Ey, ngona umuntu obhalisiwe lento engihlezi ngitshela bafiti nokho nomuntu oshonayo ngingekho ilwani ngayo yonke indlela uthi nimbhalise igama lakhe nesibongo sakhe so fanele sazane sonke indaba yokubizana ngoSmoli ososha obani akusizi ontshebo rasta magolide. ulihlo ngoba nakho nehleli lodwa asibiza namagama ethu baba umuntu meshona simbhalise ngegama lakhe kuze ngelinye ilanga mhlambe yena Dlozi Thizeni sebemphupha kubo mebezomfuna kubo nathi sikwazi ukukhumbula ukuthi uSimani sambhalisa wathathwa emoto yasemushwane washona yabo nokuthi sizothi sasingamazi igama lakhe wathathwa emoto yasemushwane lo muntu ngeke bephinde bemthole kubo ngeke bephinde bemthole kubo kunjalo nje professor mfethu angazi uncwajwaneni nombuso benginesifiso professor sokuhamba nje ngiyomncwaba mfethu No, ayizomele. yini ngisasho namanje professor besi-connected namanje sisa-connected professor yabo angisoze ngamkhohlwa And wena umuntu obunayo ngeyikhathi zokugcina. angisoze ngamkhohlwa professor noma besengihlupha ngeyikhathi zokugcina zakhe professor kodwa nje mfethu ube umngani ube usisi kumina mfethu yabo nje kodwa-ke ayikho inkinga professor kwenzekile Abantu bathi wenza ngani wena uhlezi umqhumane kanje. khona lo mthetho zanda kukhala ngimnawe la mina ngithi ngisikora ngisho kube isikora angazi professor nami mfethu yazi ngize ngiyibuze kumina mfethu angiguli angenze ngilutho Inkosi yamaphara. hayi angiguli professor ayenze inyongo yake yangiphatha kanye ngumtapo na usuku lokuqala lomtapo ngavuka ngangilele phansi kwesihlahla ngiphethwe inyongo ngavuswa uSinawane bethulele la mnqobi kuyatatshwe eSanJoji libe lokulala la vuka ngavusa ikhanda professor kwazula ikhanda ngaphinde ngalala inhlanhla leyo Dlozileyo professor lo mjito ongivusayo uyaphenduka ufuna ukubuka ukuthi ngisukumile yini wangibona ngilele professor wajika wabuya wazongidonsa ngenkani wathi ngibe lokulala vuka kwamanga ngivuka professor inyongo ngiphatha ngalo losuku ngathi ngifika la eSanJoji yadamuka semthani ngibona ngendlela ezayililizela ngayo angiphindanga ngagula angisagulile ngilento engiyona Zayililiza. zayililizela professor kunugologo yonke le ndawo uqhamuka ngala phezulu kunugologo yonke le ndawo angena la ispa sayitafazela ukugula kwami nje lokho kuphela engikukhumbulayo kule minyaka engasazi nanokuthi mingaki ngihlela emgaqweni ukugulayo
Kodwa mhlawumbe nokuchase kuyakusiza. Kuyangisiza. Umjovo athi Ngoba abakhasha. muthi uyabuka abantu abashonayo futhi sibona laba bajovayo. Amaphara la achisayo awashoni professor. Awashoni. Abantu abaningi abashonayo ilokujova, which is khona inkinga ekhona lapha phakathi. Khona engathi akufakwa okanye khona la kungahambi khona kahle noma khona bakusebenzisayo engamele bekusebenzise ngale ndlela ekwenzeka ngako ibona kuphela abashonayo. Uma ngoba ungakhuluma uchaze ngomuntu wesifazane nokucabanga kwakhe. India ukhuluma ukuthi lalihamba leyo phantela uNombuso. Kodwa uNombuso wagcina kubona lokho njengomuntu ongenaso isikhathi sakhe. Yeah. Wakhetha indoda ehlezi isemehlweni akhe lephuma ihamba iyo risk ngempilo yayo ibamba inkunzi iphathisa abantu. Yeah. Wakubona lokho kungenele. Wazizwe ngaphephile, wazizwe yedwa enomzwangedwa. Yeah. Wakhohlwa ukuthi lo muntu uphumile uyo risk ngempilo yakhe. Yeah professor. Ungathini kwabantu besifazane ngokucabanga kanjalo because mina ngohlangothi lami nami nginombono wami ngalokho. Ukuthi uma indoda ihambile egoli yosebenza ukuze yena nabantwana badle, ukuze yena nabantwana bephile. Bese phindena lokho kuba isona so thando la. Ungathini ngakulolo hlangothi njengendoda nawe ebisihamba ke manje iphuma iyophanta emshiye ukuze naye nelise. Yabo mina professor into engiyibuye ngomuntu wesifazane nanoma imuphi professor ucabangela into yamanje. Eyamanje professor. Sihlangana naye kanjalo ngoba wayicabangela into yamanje. Okay professor, sengiyekile ukusebenza mina, sikuphuma mina ke manje ngiyophanda ngoba engangihola kwakungasanelisi sobabili. Ngangise ngidlalise professor ngithi yabonayo manje ngikuvalela ekhejini, ukhiye ngihamba nawo, ngizokuvulela mase kubuye mina, ngiphume ngihambe. Yabo. Umuntu wesifazane ucabangela imanje professor. Into ezomsiza manje angacabangeli ukuthi kuzokwenzakalani kusasa yabo. Nje most abantu besifazane engibaziyo esengibabonile professor esengidlulile kubona. Yeah. Nanoma imuphi umuntu wesifazane mengithi nje umuntu wesifazane professor nanoma imuphi ucabangela into yamanje. Baningi phela umuntu ashiwe nezingane professor indoda ihamba egoli asale angena umakhelwane. Ebuye indoda inquma umakhelwane inquma yena futhi. Yeni ucabangela imanje uhlula ukulinda indoda azi kahle ukuthi iyabuya professor futhi yosebenzela yena. Umuntu wesifazane ucabangela imanje mina ngimbika kanjalo umuntu wesifazane muthi ngitshela umuntu wesifazane umuntu kanjani umuntu wesifazane umuntu ucabangela imanje ukanjalo bonke bayafana professor. Sezisingcwabise kakhulu idakamizwa. Sayizonqwaba professor sizonqwaba siphele sonke kuma iphele imncwabo yedakamizwa. Lokho nje into obvious. Kunjalo bro. Lingathini lakho lokugoqa ebantwini? Hey professor Pethu. Akukho okuningi engingakusho bro kodwa Pethu sebeyoxola mfisa bakaNombuso professor. Njoba ngike ngasho ngathi benginesifiso sokuhamba ngomncwaba. Nje professor phele wona amazwi vele. Angazi ngikube ngiseni professor besiyongixolela ngiyazi uyazi ngomuntu oyikhulumelayo kodwa nje yazi ngavele nganqamuka ngazi impendule ngiseni bese. Kodwa nje kubuhlungu okwenzakalile. Hey inkinga lento kaNombuso mfowethu. Ukhathaze kakhulu moya wami. Kakhulu.
Ayi bro bese Nina bendlodle nophapha ekhanda kaMenzi indaba lo muntu omemeza athi yakhalela uthi igula lika Jama lichithekile awu nina bakamBhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabele imbedule nina bentule bande ngodonga kwela kithi kophe kuZulu nina bendla mhlathi kaMayekisa awu madoda lo yethamele ihow I ended up in drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni uhlelo suke silwenza ke malunga nangqono nokuzama ukuqwashisa umphakathi ngobungozi bezidakamizwa neyinkinga ongayifaka kuzona uma ususezidakamizweni uma ungesilisa ungena ezidakamizweni usuke uzibeka emathubeni ukuthi wena uzogcina usubamba inkunzi uzogcina ushawa abantu ubulawa abantu uzogcina uboshwa uma ungwesifazane into eseduze nomuntu wesifazane kakhulu ekuphanteni bafowethu ukuthi adayise ngomzimba uma ungakaze weze wayicabanga empilweni yakho wayiphupha nje udayisa ngomzimba wakho ukuze uthole imali hambela kude nezidakamizwa lokho esikwenza lapha ukuqwashisa ukuhlomisa abantu ngolwazi lezidakamizwa ngaphambi kokuthi beze bengene khona uyidakamizwa ke azimdumeli umuntu akekho umuntu oqhamuka esesezidakamizweni ezinkulu njengowunga njengococaine njengontashe njengorock bani nje ngokuhlukana kwazo kuqala ngazi izinto ezincane njengoluzi mhlawumbe umuntu wesifazane yeah qale egwayini wena intombazane uzuthi wena ubhemi rede mangibhemile nje ngiyazizwa kanti kwathi wona mnyango professor isango ilona sango njengamanje singathi masikukhuluma kodwa wena usibone njengabantu abaphuphayo nawe ubonela opophayo hawo umnqobi laba badlala izindle no professor usedakwe wonga hey kanti professor wona mnyango akekho umuntu waqala izidakamizwa ukuthi uyophelela emgaqweni ngisho ungabuza noma imupha akekho umuntu wayebone yiphara ayibonela le emgaqweni eshiku hayi uhlelo ke professor ngakutshela mina umuntu obedla emgqomeni professor engene ngekhanda emgqomeni bengithi sohlanya professor lo muntu kodwa namhlanje imini ngikwenzayo lokho professor ngendlela mfethu isidakamizwe sipowerful ngayo susa phezulu sikubeke phansi professor siyamcontrol umuntu hayi cabanga umuntu odle emgqomeni ngangithi sohlanya professor namhlanje lokho sikwenza sonke soScotsene sengizama ukuveza kahle ukuthi sibuke lento ukuthi strong kanjani into engangiyisaba yenziwe yimina namhlanje anginamahlonayo ngendlela esi strong ngayo usathane lona sibona bebani professor nophondo nomsila uphethe imfolo ke uvutha umlilo ngazi ngicabangisa yini ethi ngishoyo ungayichaza kanjani uqobo lakho usathane hayi straight onomsila professor uphethe imfolo ke uvutha umlilo mfethu hey hayibo professor hayi inkosi eyidakamizwa le hayi wonga we siyazothi professor kubo wena ekufuna ugqoka isudu yesele futhi ekudinga lapho ufuna ukubona kahle ukuthi ubani masiyakusebenza ke professor ukusebenza kwenze konke ngiyunga hayi professor hayi professor hey ngozongishekisa bethe yazi wonga professor ngendlela enkinga ngawo professor singaphema manje sihleli la sibhema nawe ubheme ivele kubulali yazi kunalokho ngizokwenza njani mina ngizothatha le kubulalini ngibheme mina ngibonile ukuthi ubulawe lento ngiyayithatha ngiyaqhubeka ngiyayibhema mina ewunga indlela ayisithana ngayo ebone kahle ibulala umuntu manje phambi kwakho professor nalokho uzomba umkhuthuza ukuthi akanayo yenenye uthathe yona ewunga ke isibanga sentuka angazi lento ukuthi kwakwenze njani la isuka khona hayi angazi ngempela kwakuplanweni
powerful. Ya hey bafethu ukuhleka ngisho kufiwe bafethu. Hey kushoniwe professor vele. Namhlanje bafethu nje besokhuluma nje ngempilo kaNombuso noMnqobi. Sizozama ukubathola bonke abantu ade sondelene nabo. Leli video solithatha special for uNombuso into engakazi iziyenzeke la ku-MPTV1 niyaqala. Nombuso kumele simbungaze ngendlela ehlukile kunabo bonke abantu abeke basishiya la. Ngathi ngizobiza bonke yade besondelene nabo bezochaza ukuthi bona bahlangana kanjani noNombuso kwenzeke kanjani ukuthi baphilisane kanjani kuze kufike ekugcineni kuze kufike lesi sigaba ekukusona namhlanje kusasa sizama ukuthola umbali noma umancane sobona kodwa yikuthela abantu akulule thina singahlela indlela esihlela ngathi sifuna hey mase umuntu ufanele umthole we ngo-round itsekulonke omunye uyezwa ngithi ngiyafika kuyena uyazizela lapha ngoba sengikhohliwe kuma isukuma hawu ngitshele manje wena ukuthi uprofessor yakudinga usukhohliwe ngizozama professor ukubaletha bonke vele no ayisiyabonga mfowethu nabendlondlo uma uyaqala uba ingxenye ecindezela subscribe button ucindezele nebheli okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisposayize oganqaza ecingweni lakho uzothi mawungena phakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku siyacela abantu einhlelo lezi ezizenzayo beyibukisa izingane zabo uqala uyibuka wena njengomzali ukuthi ayikhona into eyinhlamba mhlawumbe engagcina manje sithi siyaqwashisa kanti mhlawumbe sesifaka ingane ngoba phela professor nathi sisuke singaplanile ukuthi sokhuluma sithini la kuyenzeka ukuthi sengithuka inhlamba yabo lo ya uqinisile lento eshoyo professor abazali abayibuka episode mabebona ukuthi right bese beyidlulisele einganeni kuze ingane izoqwasha ngezidakamizwa igama lami uprofessor ngoMkhize Ngidabwa phansi anongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lamandlakazi ngakho ke seningcena